Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bamangaze abaningi abethuli bohlelo lithandwa izinkumbi zabalandeli podcast and chill with Mark G usolphenduka kanye no Mark G Mokwevo bevakashelwe izivakashi ezifike zihamba nqunu. Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala sijoinele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kumangale abathandi bohlelo podcast and chill with Mark G ngesikhathi kufika abantu abazibize ngama-nudist phecelezi abahamba benquna bebezokhuluma ngokuba yi-nudist. Abantu-ke namanje abawuvala umlomo ngazo lezivakashi ezifike zihamba bojwabu kuyona i-podcast and chill. Lokhu kuze emva kokuba usolphenduka ifake isithombe sakhe no-Mark G bese kuba owesifazane obenqunu nowesilisa. Lezivakashi ezizibize ngama-nudist phecelezi abantu abahamba benqunu zitshele ababukeli ukuthi kukahle ukuhamba unqunu ngoba sonke sizalwa singenampahla futhi sinqunu. Ziphinde zatshela abantu ukuthi ukusaba kanye nokuzenyeza ngemizimba yabo into le esemqondeni yabo. Baqoquzele ukuzeqhenya ngemizimba yabantu, kanti-ke abantu basale beshaqekile kakhulu ku Twitter bakhuluma bashiya imbono yabo eyahlukahlukene. Lisa Melanini uthe akukho kahle ukuhamba unqunu emphakathini futhi into leyo engavumelekile. Bekumele bona uma befuna ukuzokhuluma ngalokho bengaveli emphakathini, bekwenze lokho ngasese njengoba into esingayiqoqozeli. Usimpiwe Masango uthe mina kuyangichaza kakhulu ukuthi labantu bayibo futhi ke behamba bengaqokile. Into le engifisayo ukuyibona yenzeke esikhathini esizayo. Abantu babe nezi izimvo ezahlukahlukene. Ngizofisa ukwazi khona lapha abantu-ke babe nezimvo ezahlukahlukene khona ey'nkundleni zokuxhumana emva kokubona izithombe zalabantu abazibize ngama-nudist bevakashele i-podcast and chill with Mark G. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.